Vous serez 30 minutes. 30 minutes remaining. Right. Ngime mbijana ukhona challenge aku 600 imali yempuphu le ukhona challenge ayo uma pressa kumtshelela ngathi jwale bafana kodwana indondo bafana lingayajeka phansi sekhamba ukhona challenge ayo. Hello, Tigere. Sokusala minutes AMC 10 minutes. 10. Yebo. Alright, asibanike ngena nge 3 minutes. 3 minutes. Right. Kuthiwa isasele 10 minutes. Elinayo ukuthi indoda ihambe. Iye plant. Liyakuvuma. Yeah. Nansi phela indoda ihamba ngesikhathi. Indoda iyahamba ngemali yempuphu. Ngemali yempuphu. Uphumulazo yempuphu. Akulento ngiyithandela umuntu wetshorotsho. Jo uthi ubuza umntana wakhe. Ofunda ukuthi kanti impuphu ngesikhiwa yini? Uzayi 12.5. Ethi hayi. Yaza manje. Kusele 9 minutes. 9 minutes. Uthi indoda ihambe. Osizwayo award challenge. Umdala umambo uthi simtshele bazosele 3 minutes. Osizwayo award challenge. Sicela ukubona impinga, sicela ukubona impinga. Yeah. Sicela ukubona osizwayo la. Othi yena uphethe 3. Njengami zo. Mawune 3 njengami. Sibonakalise. Mawune 3 njengami. Sibonakalise. 7 minutes remaining. 7 minutes. Kutoka ngabo mafabiana mawuje uyabuza umakama. Kutoka mafabiana manga. So tell us Mayala mafabiana. Yeah, Mayala. Mayala. 200. Icona. Isasa phansi kwe 600. Asifuni. Hayi, iyabikhona la. Imali uyele yepolice le. Mayala. Hello. Hello. Naso 700. Hayi. Isikisa ubalanga kahle. Ijona lebalanga kahle. Letha lapha niyokugcina. Yeah, si 7. 700 Joane. Lobi siya jona lapana. 8 9 9 minutes. 9 Kati kusele 6 minutes. Ta. Imali nezekhathini to. Manje sekathini. Sicela umthina ngapho. Sicela umthina ngapho. Sicela umthina. Hayi selehlulekile wafana. Ambali lethe ngamanye amakepesi amafabiana. Yahamba. Hayi Fabiana ngisagqoki bafana. But it's on the point. Hayi. Mana. Hayi. Ekani ukudala inkunzi. Kufunakala imali hayi robbery. Hayi. Baba, where is the robber? Where is security? Security. Hayi ngiyacheki. Take this man out. Hayi. Uyinile. Ngeke ngithi lihlanganela. Alihlanganela isitshwana notshwana. Plus 250 Joane. Namajwana antenga. Ingaphi imphosa yenu? Sikhona speed point na. Hayi go. Alright. Isikhathi sithi MC lapho. 4 minutes. Alright. 4 minutes. Ababuye nayo. 4 minutes. 4 minutes. Sicela ukubona bale 3 njengami so. Sicela ukubona bale 3. Hambani imali lethe. Abangathembanga umpesu. Awafani imali le incane ngiyemvu. Sicela ukubona bale 3. Abafana baphatha. Bangapha amasudo wethe wanjale. Apha mangani masithi indondi yesuza. Akuya. Abafuna indoda esizwayo. Yeah. 2 minutes. Yeah. Joane. Right. In between 2 minutes. Alright. Alright. MC. Yeah.
Loku likakajwana, loku likoleka. Mara simukuthi. Hayi, MC. Ufuna 3 minutes. Ezeki. Sokusele 2 minutes. Ezeki. Yeah. Lalela MC. Wenza umsebenzi wethu. Yeah. Ungwejwana. Esuza. Thank you for it. Alright, I'm not giving you Right. Alright, lalela. Into engifuna ngizwana mapresi. Sokuthi la. Mapresi. Kwaba imali zabantu abakhipha nga-1 sikhuluma imali yomuntu oyikhipha nga-1 eyedwa. Hayi mapresi. Ungabali imali zabantu ezoba ziningi. Bakhiphe baba baningi. Anti bakhiphe baba baningi. Mamba's terrible, Joe. Manje mina alenzi kahle. Alenzi kahle. Come on now. Yes, 3.4. So, uchallenge ngemali engangapha. Kwake. Let's go hapa. Bega wabantu. Right. Right. Tell uketha. Ngoba ufake 5 minutes. Right. Ikhwanda iyabike. Lafaka 3,400 uthe kwanda into zokuqogelela lezazikho indoda kumele izithembe indoda isibonakalise ukuthi ile 3 ngapha indoda isibonakalise ukuthi ayikrenki kunjalo yini mdala Hayi ke ngizochiya 5,000 njengamanje. Ngiyahamba. Ngizoshiya 5,000 njengamanje. Ngingumprofethi umzingwane. Ufuna okukhulu. Ngiphume eGwanda. Ngizoshiya 5,000 njengamanje. Right. Oh, manini. Manini. Iyabala mfowethu. Imali yamara, yes. Imali yamara lapha. Yeah. Right.